Sure, guys, welcome back to Speaker. Now, this is your boy Taylor DJ. So this week we are back with another album review. So this week is a guy from Cape Town, uBrazo Le Roux. So udrophe i-album on the 29 June. Igama le-album Igazi, Unyembezi Nombilo. So album iphumile, I think inama-track awu-15. So ngimamelile for I think for one week. So I think sengikhonile ukuphicka ama-favorites ami. So bengithi nje angenze i-review le album because I think baningi abantu akumele beyilalele because it's something e-unique than what we used to, because you know ukuthi i-hip hop eningi yase-South Africa iqhamuka from i-Joburg, so i-storyline sakhona bakhuluma ngezinto ecishe efana because township lifestyle. So we know ukuthi ube khona like a guy like uBig Zulu aqhamuka ne-something to different, uzokhuluma ngento like i-hip hop yasemakhaya, like i-storyline sakhe asifani. So I think it's about time sizwe i-perspective yabantu base-Cape Town because bakhona abantu base-Cape Town abake bakhipha ama-album before, but I think ngiyaqala ukuzwa i-album yase-Cape Town enama-features anabantu abaningi base-South Africa as ama-rappers, because le album ukhona uTash, khona u-Youngster, obvious u-Youngster wase-Cape Town, so kube lula ukumthola, but akhona namanye ama-rappers outside Cape Town. So I think izoba appealing to abantu abaningi because even i-single enoSjava eno-music video khona. So bengithi nje angenze i-review ale album because I think i-album izoba big. So i-track yokuqala ngiyayimamela ekhaya, so iyona track engizwile nje uqala, i-melodic, and I think abantu abaningi bazo-enjoy, especially uma kuthi umuntu othanda le music o-soulful. So i-melodic, and there's a guy, I think Sinesipho Peter, ukhona nje kuma-hook amaningi le album, so abantu abaningi bazokunothisa. Yeah, I think omunye umuntu okumele simbheke looking forward because yeah, udope. And also there's another song engizwile enoTash, ngoba sengize ngammenshina. So I think enye ingoma e-outstanding kule album oyilalela, igama lengoma iMaradona. So nje lapho uma uthi ufuna ama-punchline, ayagijinywa lapho. There's also another song ibizwa Intombi, yeah, siphi intombi lapho. I think leyo ngoma mangaba ne-remix, maybe kube khona ama-rappers from different provinces, ingaba dope kakhulu. And enye ingoma engikholwa ukuthi iyodeserve music video because i-powerful, i-bassline yakhona nje inzima kakhulu. But there's one song engiyilalelile, ithi Uzobuya. I think i-song lo uBravo wayibhalele i-oledi lakhe la. So that song like iyi-trap, but uma uthi uyayilalela kahle engathi inama-element e-drip. So I think if you're a DJ and ufuna ingoma eshisa like right now, go to that song because ingoma nje yasemaklabhini, i-hard kakhulu, especially kwi-production la isompi kakhulu. So kulama 2K amancinci, I think yona ngoma bazo-relaxa yona kakhulu because bathanda izinto eyi-vibe ne-trap. So Uzobuya iyona track leyo, uyibheke khona. Going forward kule ngoma enoSjava, which I think iyona ngoma ebalulekile kule album because that is a national lead, bafethu. Uyizwa nje qala ukuthi no, this song ihook uSjava uyibulele. Even i-music video yakhona, I think ishuthwe amajita aseJozi lawa abizwa nge-Cloud Cassette. So abanye nje abafana badope kakhulu as i-visual. So mina as a photographer, abanye abantu esibukela kubona because ba benza i-videography on another level, so shout out to them because I think i-music video yakhona right now is sitting on 50K and akapheli even one week iphumile. So I think ingoma nje izoba nkulu kakhulu leyo and izovula iminyango eminingi for yena uBravo because leya ngoma inoSjava. Obvious uSjava uyi-king ase-KZN, even nase-Joburg, so everywhere. I think from now uzokhona ukufumana ama-gig like kwiy'ndawo ezi-deep e-KZN, not like eDurban kuphela, like kunendawo e-deep like oBergville, o-Estcourt. So le ngoma kaSjava, I think izomvulela iminyango endaweni ezikanjalo efana nabo-Richards Bay, abantu abakude ne-Durban, but abantu aba-relate-ayo kwi-story saSjava. So shout out to Indlalifa from for that hook. Even i-hook yakhe naye sewuyibhala nangesiXhosa, wathi hhayi madoda, Indlalifa iyathetha nayo. So shout out to Sjava. But there's also another song engicabanga ukuthi ibalulekile la, it is i-outro song, ibizwa Indoda la. So leyo ngoma nje ine-story esi-deep kahle uma ufuna ukulalela kahle because mina I didn't know this guy until ngimbona kwi-music video ka-Flash, Flash Khumkani, uMhluzi remix la abe-featurishe khona. I think kwakukhona yena no semkhohliwe, but no another guy from Cape Town, I think something iDian, but bakhona music video. So yena wayene-verse, like I think last verse. So I think after this song iyona esenginike isitori sakhe ukuthi okay, lo mjita ukhulele kwi-environment enjani, entshontshombeni lakho emkhukhwini. But I think i-storyline saleyo ngoma like i-poetic nje, so abantu abaningi abathanda i-poet bazo-enjoy-a kakhulu. And there's also another song eno-Youngster eyikwaito. So I think nje leyo ngoma ngathi ingoma seSoweto because ine-vibe, but ngi-enjoy kakhulu because angikaze ngi-imagine u-Youngster eshaya i-hook like one-kwaito song, but i-dope kakhulu. So look for that song. I think ibizwa ngani? Which One? Yeah, I think Which One, yeah, igama lengoma. But there's a R&B song like engizwile enomunye umntwana kuthiwa, I think it's J Mafasi. So angazi noma u-related to Brenda Fassie because uBrenda siyazi ukuthi wase-Cape Town. So yo, i-hook yakhe like ngiqala ukuyizwa, like kudala ngathi bengizwa ama-vocal a-dope kanje until uShakayina akhipha leya ngoma ekhiphe no-DJ Slick, its own. So look out for that song. I think ibizwa i-Distant. So if nje uyalithola ithuba le-album, I think i-album ngayi-rate mina, ngayinikeza u-9, 9 out of 10. Strong kakhulu storyline sakhona and I hope uzokhona ukuyiphusha because even kuma-social media uma ngi-check-a before iphuma ngendlela ede bephusha ngayo ama-interview. So shout out i-team yonke. I think they are building something good and uma baqhuba kanje benga-involve anyone from lama-major label azobablokhela izinto, bazoya far. So I think i-album this year e-hip hop engisayizwile like i-outstanding. Bengayilindele nami ukuthi ingaqhamuka like i-album yase-Cape Town, but this ama-album e-hip hop engisawezwile because abekho baningi abantu abasakhiphile wona, but yeah, akhona ama-album ake aphuma before uJune like sengiwazwile hip hop, but this one, look out for this album. I think izo-break ama-record kakhulu. I know ukuthi e-Cape Town, especially kwisiphaza, like baningi abawakhiphile ama-album before yena uBravo, but I think this one, even i-timing yayo iyona ezobabreakela izinto ey'ningi for i-genre lesiphaza because I think isekhona i-chance ukuthi singakhula la e-South Africa, like besi-expose kwezinye iy'ndawo because sinabantu abaningi like o-Joburg, o-Bloemfontein, ongababuza ngesiphaza ukuthi yini le, aba-understand ukuthi siqhamukaphi. So I think yilona thuba-ke leli ukuthi-ke bevulele like ama-new kids ukuthi-ke bedlulise i-message lesiphaza, sikwazi nokuthi sibe national because i-genre yase-South Africa nayo kumele iphume la kwi-province, ingabi big e-Western Cape nase-Eastern Cape kuphela. So shout out to Bravo for i-album, i-dope, i-art cover, yonke into i-clean nje bafethu. So I think i-album kumele niyibuke le. So bengifisa ukuthi ngingadlalela music, but yeah, because of i-copyright, I think i-perfect i-video nje kanje, but look out for this album. So I will see you on the next one. I'm out.